Senza ukuthi ingabikho impucuzeko, ngoba njengoba nami bengikanta nje, ngoba angikwazi ukukhuluma live. Njengoba ngikhuluma live ngiyaqala, mhlawumbe ngisazophinda futhi ngikhulume ngelinye ilanga. Isizathu senza ukuthi ngingaveli mina kuyimpucuzeko, abahleli bempucuzeko baveza ukuthi mina angicishi icala. Banecala abantu ukuthi bangihuba ngezibhamu, ngiyi-artist. Bathi benza umcimbi wengoma kazwelonke, bangibandlulula. Baphinde futhi benza ingoma, babenza umcimbi wamaskandi othi impucuzeko, kodwa futhi bona abaphucuzekile, bajaha ama-artist ngezibhamu, yabona? Bajaha mina ngesibhamu, bangijahela ukuthi ngingaveli phambi kwabantu, ngoba bayazi ukuthi ngine-power. Uma ngivela phambi kwabantu, abantu bazojabula, kube mnandi. Uyayizwa lento engishoyo? So into exabanisa mina, noma into emile umanga, bathi bona ngivala icala ukuze bengiqashe kwimpucuzeko. Mina ngithi ngeke livale icala bengaxolisanga kubalandeli bami, ngoba lento abayenzayo iyayishuthwa, ngoba kwakhona abantu bamakhamera akwa-TV, iyavela, isobala. Futhi necala ngilivule mhlawumbe kuthangi nje. Mina ngihambisana nokundaba yamasimba okuvula icala, ngoba lokuvula icala ngeke ngifile ngathi angiseyona nje insizwa ukuvula icala, kodwa ngoba ngihlonipha umthetho, ngithe angilivule icala ngendlela ababa-wrong ngakhona, yabo le ngishoyo. Ngilivula icala, mase ngivula icala, bathi bona ngivala icala ukuze bengiqashe kwimpucuzeko. Bona abangiqashe kwimpucuzeko, icala likhona, beqhubeke belithethe icala esithi lingaveli phambi kwabantu, ngoba bona baba necala vele. Umuntu ophula umthetho, okhipha isibhamu, akhiphele omunye umuntu, amkhombe ngesibhamu, amsabise, aze amoshe ngisho impahla yakhe, lowo muntu unecala, uyabona? Icala labo ukuthi bangikhomba ngesibhamu nokuthi bangi-attack-a, bangilwisa, ngiyi-artist, ngingalwi nabo, uyabona? Ngiyacela ukuthi-ke nazi ukuthi namhlanje yonke into ekhulunywayo ingamanga. Iqiniso ukuthi nje bona bafuna ngivale icala ukuze bengiqashe. Uma ngalivala icala, bazoqhubeka bengangiqashi, ngoba bona bathe bane-deal enjalo bona. Manje inkinga le khona, mina ngiluzi lutho ngongangiqashi kwabo, ngoba mina ngiyaqashwa iviki neviki, mhlawumbe ngino-three wemicimbi ngeviki.